Ngizoma ngiye lapho olwandle ngenza ngathi ngiyoyibulala. Bese uzongibamba wena yes. Okay. Uzongilamulela. Hello everyone, hope kula kuhamba kahle. Ushengeke usevesane nje washo okukhulu-ke njengenkathi bembuza laphayana kwi-album launch yakhe into encane kanye nomnotho ukuthi uyokayikhiphe yini ingoma engafeaturishiwe umuntu eyedwa noma i-album yakhe nje ethi yena. Wavesane nje washo okukhulu wathi never, nope, ngoba nje ubhala umsangano nezinye-ke iy'mfihlo-ke ayikhiphile ngobudlelwane bakhe nomnotho kanye nojikijiki. Ashona khona-ke uyoyizwela wena-ke ngingakudlela isikhathi sakho ngoba uyangazi ukuthi angithanda ukudlela isikhathi sakho. Ashona khona-ke ngokulontsha umnotho i-album yakhe mhlawumbe bhuti wami imapha amazwi angadluliswa kumnotho njengomuntu ophila naye nje eduze kangaka. Ukuthi nje umfowethu ayibambe iqine ahlale kuyileni yakhe ezinto yakhe enganyathela abanye abantu endimeni akunyathelwana kwenze nje into yakho mfowethu bazokusupport abantu bathande futhi bahloniphe yilokho yebo ba mfowethu manje sekuFebruary khona ingoma ethi Valentine oyenza nobhuti isikhanga laphana i-trend lapha ku YouTube ihamba kakhulu mfowethu. Mhlawumbe bese leya ngoma iqhamuka kanjani bethi mawuzosebenza nomuntu e-studio vele kuthiwa ingoma isikhona noma nawe ukhona mayisaqala. Angize ngasokolisa ke kakhulu mina mangiye studio bayazi ke laba banokungifeaturisha nabadidiyeli lapha. Mangifika nje ufika idlale nje ingoma ihambe nje kanye ngesikhathi sadlala ngithola ikey lapho ukuthi ngizothini bese ngithola okay kumele ngimemeze ngene la mangashuna ngithi bese ngishuna bese ngena phakathi futhi khona lapho ngiyimemezela nginikwa into yami nakho ya ngiyosithela ngiyoyidlela inkece mina bese ngiyithulela phansi. Yebo. Futhi ngiyabonga kakhulu mfethu umnotho ujikijiki usheka abangani abazona kakhulu siyayibona social media first kodwa manje masekiwe studio isinkwa somuntu leso mhlawumbe nenza kanjani ukudraw ulayini between siyadlala manje senza imali. Inkinga iqala la ekudraweni ulayini awungadwetshwa njengabantu abaphilelanayo siyaphilelana. Yebo khona ukuthi umsebenzi kamnotho umsebenzi kajikijiki yimi nabo phakathi nendawo. Yebo singabantu nje abaphilelanayo kakhulu ama favor wona khona ngifuna ungasho ukuthi awunkabiya phela uyangazi nje ngizwelelana la ebese siyenza nje njengabantu abaphilelana siphilelana ndawo zonke mfowethu malini kuphi siyaphilelana. So kuyafana nokuthi bakhokhile noma bengakhokhanga sometimes. Asiye kuwo lama favor lawo mangene e-studio nivumelana kanjani sekabe yami uyanginika le mali niyakhokhisana noma nendlela yini. Hayi isikhathi esiningi ngiyaye ngicule ngishiye ngikhohlwe futhi ngiyoze ngibone mhlambe mase bengithinta bonke hayi imali sesiyikhiphile imali kanje ingakanani bengitshengise mangidinga ngiyayidinga mangikahle futhi ngikahle ngoba kuyenze uthothi mhlawumbe uyikhipha uyoxinekile ngisimo esithize yabo enze lokho akwenzayo njengomfowethu futhi akunankinga futhi naye. 2026 mfowethu unyaka uqalile mfowethu last day ngahlangana nawe ngakucela ingoma yakho ethi Shenge wasehlala Nkosi featuring uSibanibani noma Shenge yedwa singayilindela ingoma ya Shenge noma yinini. Inkinga iqala lapha mfowethu angazi nokuthi ngizoqala ngibhale ngithini. Ake sithi sengiyacula ke lo doti esengobhale lapha phansi ngizowenza kanjani ukuthi ube yilento ezofika ebantwini ibe mnandi. Sengidodoswe kakhulu mina endimeni mfowethu ngifike sebeshaya insimbi bacula kahle bese ngifika ngizokwenza into yami bese ngiphuma kanje bese into ibamnandi bese negama lami liyavela nje ngimnandi nje igama lami livela kanjalo ukuthi nanti yalibhanqweni likabani hayi kuyelami lilodwa cha ngiyabonga. Lento ukuthi uShenge uphefuma emcimbini omkhulu angaphethe umbuso wamacobe isho ukuthini lento ngoShenge nangomculo wakhe. Hayi inkulu iyangidida futhi nami ngeke ngihlale ngiyibuza ukuthi emafitsheni onke asekhona emhlabeni ukhethe mina uNkulunkulu ukhethe mina angazi why kodwa ke inhlahla nje Nkosi yami mhlambe nedlozi livumile nomveli inqangi ukubonga nabantu ke Nkosi yami ngoba singalokhu sikhuluma sithi amadlozi siyabonga mveli inqangi siyabonga sikhohlwa abantu uNkulunkulu abasebenzisayo ngathi siyabonga nje nabo ukuthi belokhu besifaka ngoba imicimbi eminingi wemfowethu nginokufakwa ngamavoti yabona uthola ukuthi kubekwe ipost ukuthi nawo umcimbi esinawo yipi artist eniyifunayo bese beyayifaka kakhulukazi nje Eastern Cape bese belokhu beliveza igama lami bese ngibizwa kanjalo ke so nje ngithe ebantwini isandla sedlula ikhaya. Siyabonga-ke iqiniso lakhe-ke uShenge ukuthi ukwazile ukuthi avume ukuthi akuvuki kahle epenini ukube kade kuwomunye umculo wamaskandi ubengeke aze akuvumele lokho ubengeke aze akuveze
kubalandeli bakhe, kodwa yena ukuvezile ukuthi uneqiniso kangakanani. But-ke sivala la ividiyo yanamhlanje, sibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile ividiyo yanamhlanje. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi sisho ukuthi uyismasha lo like button, uphinde usmasha nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.